mama halele ayosale mathi siyahamba ngiyolanda uGawuleza akhe Mbili ubengowalapha kaDweshula. Waqhama kakhulu emuva kokusabalala kwamavidiyo akhe ecula ezinkundleni zokuxhumana. Ngesikhathi enengxoxo nethimba lezindaba kwaSABC, wazwakalisa ubunzima ngempilo yakhe. Isimo sami siwesi kakhulu, anginagesi, anginandlu, njengoba ubona igogogo. Ngishaje emzini yabantu. Uyayibona yona ngisebenzisa amakhandlela. Emuva kokusakazwa kwalengxoxo kwaba khona abathinteka bahlanganisa imali bamakhela lo muzi abesehlala kuwo. Umndeni wakhe uthi usashaqekile namanje. Bengazitshelanga ukuthi usiphuzo ngendlela ahlabeke ngayo kanti sengiyamgcina umntakasisi lokuphela kwakhe. Namhlanje nje ngiyabanda njengoba ngihleli la nje phansi ngiyabanda kakhulu. Uziya uMbili uchazwe njengomuntu obesebenza ngokukhulu ukuzikhandla futhi enenhlonipho. Ziningi inhlelo besisanazo going forward ukuthi besisaphazanyiswa ke isikhathi seCovid esikusona, kodwa ke silimele kakhulu. Lo mphakathi wakwaDweshula uthi ugqemeke ingozi engeqiwantwala ngokudlula emhlabeni kukaSiphuzo. Kepha ke uthi angeke uyilibale imisebenzi yakhe ethathe le ndawo yalapha emakhaya yayibeka ebalazweni. uMbili kulindeleke ukuthi afihlwe ngempela sonto. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC, ngikaDweshula.